asivele singene ngqo ohlelweni lethu lanamhlanje sizizwa sinenhlanhla enkulu njengoba ke sixoxa bukhoma nongqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal Simelane Nomagugu engahambi ke yedwa namhlanje esihambisana nesivakashi sethu esingudokotela ogagadile ubaba udokotela uNonkala ongoti ke emkhakheni obhekene nezinso phecelezi nephrology njengoba ke xoxa ngodaba olubalekile ikakhulukazi ke ngokuqwashisa ngesifo esiyingozi sezinso phecelezi chronic kidney disease nesizothola ke kabanzi ngaye uma sesingena engxoxweni kanye nawe kodwa ke ngaphambi kokuthi ngingene esihlokweni sethu sosuku sizoqala ke sibheke ebezishisa ibunzi kuleli vike enongqongqoshe wethu la phambi kwethu ngiqale nje ngokungachithi isikhathi ngithi ke angithathe lethuba ngithi ngibingelele nje kuwe ngqongqoshe ukuze ke sithi liqala udaba ukuse wathi ukuphefumula sawubona ngqongqoshe Ngiyabingelela Ntokozo ngibingelela ku doctor wethu uDr Nonkalo nathi thank you very much for being with us siyacela ukubingelela kubalaleli emakhaya sibingelele kubabukeli emakhaya ikakhulukazi kubabukeli be1KZN abahlale benathi ngaso sonke isikhathi siyabonga ukuthi bathole ithuba again lokuthi babe nathi ngiyabingelela ke nakubobo osesivuselele wasitshela ukuthi hayi amantombazana awaqine ubamthanda kakhulu abantu sevele kwasuka omkhulu umsindo ngale kwenzeka kanjena ke Ntokozo uma ngabe unomuntu okhuluma ngobuhle umzwile ubobo ethi ayikho intombi embi uthi ayingavumi intombi ukuba bubi umubiza ungamungabe umubiza uthi ungavumi intombo qinisa ntombo yilwa fighter so njalo you must fight yebo buyalwela ubuhle siyabonga kakhulu sibingelele nakuye marinate sisaqhuquzela kakhulu ukugqoka kwama-mask kodwa ke siyabantu futhi abashoyo ukuthi ke masuke sikhuluma kanje sisuke sikubhekile ukuqhelelana kwethu ngakwama-distances social distancing yingakho ke sithi ke siyakwazi siyikhiphe i-mask kule sigaba awuphinde-ke kafushane nje noma ungaseze ukuba mude kakhulu ubingelele njengoba sisazongena sixoxe vele nawe ngiphinde ngibingelele abaphulaphuli ngibingelele nongqongqoshe wezempilo eKZN ngibingelele ke nomphathi wethu osiphethe uhlelo no1KZN siyabengela kakhulu siyabonga sibonga kakhulu ke dokotela njengamanje ngqongqoshe ngizothanda ukuthi singene sibuke nje beyishisa ibunzi evikini njengoba bele kade lidonsa sikubonile ke ngqongqoshe ukuthi ke eindaweni eziningi la uyakhona ubuhlale uvinjwa ngapha nangapha becela abantu ukuthi siyacela uvakashele iklinikhi yangakithi namhlanje baningi futhi behlale bezivimba bethi bayafisa ukuthi uvakashele iklinikhi lekuthiwa ibidume kakhulu ukuthi iPoli clinic kodwa siyazi ukuthi kwaMashu CHC sakubona ukutheleka namhlanje mhlawumbe asizwe ngawe ukuthi ke ubuzokwenzani la namhlanje futhi yini oyibone ngamehlo akho enyama la eCHC Ntokozo asilibonge ithuba lokuthi sibe la kwaMashu CHC njoba usho correctly ukuthi ibidume ngokuthi polyclinic ngicabanga ukuthi ekubingeleleni kwethu sikhohlwe ukubingelela imember noma ilunga lesishayamthetho saKwaZulu-Natal udadewethu uZinhle wakwacele ophinda abe usihlalo waka-Cocta kwi-portfolio committee angasondela nje azobingelela khona ezobonakala kahle esishayamthetho ke Ntokozo ilunga nelunga njoba nathi siwongqongqoshe siyamalunga esishayamthetho so umuntu nomuntu uba nendawo ayisebenzayo ebizwa ngokuthi constituency office so le ndawo yakwaMashu esikuyona indawo i-constituency office kadadewethu uZinhle uMrs Cele umkamagaye sicela sibingelelele nje bese ke siyaqhubeka ukuthi sikuphi awu asilweni bo asiyimarinadeni sibe bahle ilwantombo December kumele sibe bahle ngaso sonke isikhathi no ngicela ukubingelela umphakathi sibonge kakhulu ku-MEC wethu esimthandayo uhulumeni ebantwini Nkosi yami sibonge ukuthi ukwazile ukuthi sihambe sesifike la ePolyclinic sizobheka ukusebenza kweklinikhi yethu yakaMashu eneyinkinga ke nokho siyajabula ukuthi uzifikele mathupha uMEC wabamba iqueue wayibonela ukuthi hlobo luni abantu bakithi lweservice abalireceive ePoli inhle impela istructure siyasibona sihle sinako konke okuhle yebo bakhona abasebenzi khona kodwa bese sizobheka ukusebenza ke ukuthi iservice abantu bayayithola yini siyabonga kakhulu dadewethu uANC nje aqhubeka asigcinele wena kahle ukhule
konke nje kuhambe kahle nokhongolose ukhule ngokunjalo siyabonga. Haleluya. Ngqongqoshe ke sibonge kakhulu ithuba ke selitholile udadewethu ebese sithi ke sipheke ukuthi ke ubuzokwenzani ke la kwamashu namhlanje. Asibonge kakhulu Ntokozo. Njengoba esho ke udadewethu uzinhle. Le clinic elihle elikhulu mhlambe futhi elicishe libe sasibhedlela kanje ngoba iCAT isibhedlela esincane uma ngabe siyibiza. Kodwa ama problems esiwatholayo noma ama calls esiwatholayo eofficeini almost iviki neviki akhuluma ngokuthi isibhedlela iclinic le ayiphathekile kahle noma abantu abaphatheki kahle ama queues umphakathi ubusu complain ukuthi ama queues nje ekseni uma ngabe fika ahamba ama queues mhlambe azacishe kuphela 2 kilometers abantu beme uzinhle njengelunga lesishaya umthetho elisebenza le ndawo naye uomunye wabantu akade belokubesha ukuthi uyacela ukuthi size sizoyibona le ndawo but iviki neviki sihlale sithola ama complaints sithola izithombe zama queues amade abantu be complain ukuthi abaphathekile kahle noma abaphatheki kahle kulesikhungo so sayise cha asize sizoyibonela ayangisho Ntokozo ukuthi sikubonile okuningi abakushilo abantu abakhala ngakho uma sifika nje kwathina sithola iqueue yinde lapha ngaphakathi abantu okufuna ngaphandle abantu okufuna ngabe baya ba screen abantu bebengekho saxoxa ke sabathola abaphathi ziningi izinto esikhuluma nazo nabo nesikhuluma nazo ngabo okufuna zilungiswe siyavumelana nabaphathi ukuthi cha zikhona izinto ekuzofuna sizenze zikhona izinhlelo ekuzofuna implemente uCEO wesibhedlela sixoxile naye wachaza ukuthi akhona ama plans akhona but uma sibuka thina sibona ngathi lawo ama plans lawo awa implementeki kahle mahle ama plans ngoba bhalwe phansi futhi mahle noma benawo but iproblem implementation so sizokulungisa ke lokho but into yokuqala nje kuzofuna bayishintshe Ntokozo ileyo ukuthi uma ngabe kungenwa eminyango ngoba into esingezishintshe ileyo ukuthi right now ayikho ifacility yakwa health umuntu okuzofuna angene engascreenwanga ngesikushintshe lokho ngoba isikhathi esikusona screening must happen and screening will happen kodwa ke iclinic lena izokwenza sure ukuthi either bathola amagazibo afana nalawa wethu in fact amagazibo lawa afana nalawa wethu bazowathola nje by tomorrow kufuna babe benawo angaba u4 noma bo6 abe nezitulo phakathi so that abantu abadala bakwazi ukuthi bahlale equeueini uma belindile bangami ngoba akekho umuntu osuke ekhaya egula akekho umuntu osuke ekhaya avele izele nje clinic umuze eclinic uze esibhedlela usuke ugula vele and akwenzeki akukho practical ukuthi uthi ugula ubumiswe i-hour umiswe 2 hours umiswe 3 hours for screening so iclinic izokwenza lokho ngikhulumile no HOD no Dr Muji okuyena uDDG obaphethe by tomorrow amagazi bazobe khona izitulo zizobe zikhona manje ke ngake ngasho Ntokozo ngathi angikwenza umsebenzi wabanye abantu uCEO uya manager umphathi so njengomphathi ke uzokwenza sure ukuthi ziyenzeka lezi zinto futhi zizokwenzeka kusasa kodwa ke banalo uhlelo olunya abanalo lokuthi bafake ama coverings lapha abantu abazobe belinde khona now asikuphikisi ke lokho into enhle but kuyaye kuthatha isikhathi so while kusalindwe lokho kuzoba khona iplan ezobe isalindile yenze sure ukuthi abantu bakithi abami bamiswe eboyeni kodwa into ecasulile ecikayo ngiyafisa ukusho lokho ukuthi uma ngabe sifika abantu bamiswe equeueini kwaphela 2 hours ukuthi abantu okufuna ngabe baya screen abasayitiyeni now that's something we are not going to accept ngihlale ngisho ngithi abantu abasebenzi bezempilo bakhona abawenza kahle umsebenzi wabo abawuthandayo futhi siyababonga kakhulu but bese kuba khona laba abayifew abangawenza umsebenzi and uma ngabe bengawenza umsebenzi abaphathi kufuna benze sure ukuthi consequence management yenzeke ngoba if abaphathi bengayenzi bona consequence management kusho ukuthi thina kufuna siqoshe bona ngoba kusho ukuthi bona abangakwazi ukuphatha now moving forward akuzokwenzeka ukuthi kube khona isikhathi lapha abantu bakithi bemiswe esangweni just because abantu okufuna ngabe baya screen abekho it's not acceptable and iyagcina namhlanje leyo nto okuwes ukuthi ngifike ngazibonela kwamina angikhuluma into engizwe ngabantu ukuthi abantu baya complain abantu balinda 30 minutes balindi hour ngifike ngayibonela mina kwenzeka lokho so there's going to have to be consequence management okokuqala but two
ama-systems okusetshenzwa ngawo kuzofuna abaphathi benze sure ukuthi aya-implementeka babe nendlela yokuthi uma ngabe kuney'nkinga ezikhona babhalansisa kanjani uma kukhona ongekho emsebenzini kwenziwa njani ubani omkhavayo and ubani owenza okunye otherwise abantu abahlala ekhaya uma bengezukwazi ukwenza umsebenzi ngoba phela bakhona abantu abakwaziyo ukwenza umsebenzi and uma ngabe ula uthi uzosebenza wenza umsebenzi wakho because there are other people out there who can actually do the job better ukuthi nje khona wena ngaleso sikhathi so umphathi-ke sixoxele naye ngicabanga ukuthi sizwene kakhulu ukuthi sizoyilungisa lolu daba by tomorrow la kwamashu kuzobe sekunoshintsho-ke umphathi ngimchazelile-ke mhlawumbe noma bengingakamchazeli ukuthi ngiwulo muntu omumbi mina dokotela uma sengike ngifana nenja ethi nayibamba ithambo ngingayidedeli so njengoba sengilibambile nje ithambo lakwamashu uzoba nebhadi nje lokuthi uzoshada nami kuyoze kulunge la manje-ke nangithi izinto yokwenzeka kusasa kufanele yenzeke ngoba uma ingenzekanga kuba khona iy'nkinga angasibona sesitheleka futhi nakusasa angasibona sesitheleka noma ngalola suku ngoba ithambo selibambile ngoba selibambile ithambo uyayazi nje dokotela ukubamba ithambo ayifuni nayisayidle yalwa nalo so siyilabo bantu abanjalo so we expect things to happen we expect managers to manage we expect those people who are supposed to do umsebenzi yabo at their level to do so that singabi nama-problems kuma-systems ethu especially because le clinic ayisiza abantu abanemali le clinic ikliniki eselokishini esiza abantu abangenayo imali edingwa abantu abafana nami nawe it's very important ukuthi thina esisebenza emnyangweni wezempilo uma ngabe sisebenza ey'ndaweni ey'fana nalezi siphinde sikhumbule ukuthi phela sisiza abantu bakithi ucabanga ukuthi uma ngabe kugogo wami lona kuwumkhulu wami kuwumama kuwubaba ngingathanda yini mina ukuthi ugogo alinde 2 hours ugogo wami ngeke nje ngikuthanda ukuthi alinde 2 hours egeyitini ngingazi ukuthi ubona ubani noma esehlela ugogo ahlaliswe noma kanjani ame noma kanjani cha it must come to an end kodwa-ke yilokho ebesikuzele-ke entokozo ukuzobuka ukuthi kusetshenzwa kanjani la ekhaya but-ke siyaxoxa nabaphathi ukuthi hhayi kuzofuna siyilungise indlelaekusetshenzwa ngayo ngiyazi ukuthi ubulaphaya emadadeni ey'nsukwini kade use-Utrecht wadlula khona lapha emadadeni uyobheka le e-filing system wayimemezela ufika ngiyafisa ukuthi mhlawumbe kusithi hlafa ngokuthi mhlawumbe ufike watholani ubona ngathi sesiredi yini sikuphi nayo i-system le e-health owawuthi-ke ufuna ukuqeda ngawo lento yamafayela yonke into siyisebenzise ngokwemishini masuke siletha sibhalisa abantu senza yonke into sikuphi nalolu hlelo manje nokunjalo dokozo abantu bayithi bahlale becomplaina futhi baze basa-advise bathi hhayi uma niza ningabatsheli ukuthi niyeza ngoba umntwana abaxoxela nje baklina amawindo kuwasha amakhethenisi kwenziwayo manje-ke nala ekhaya umphathi angakutshela hhayi asimtshelanga impela size sahamba sayomfuna ehhovisi lakhe ukwaduka esibhedlela ukwaduka sesimbhekile sambona enyamalala umphathi kwabonakala ukuthi hhayi konakele nasemadadeni-ke senza into efanayo i-intention bekuyobuka ukuthi isystem yethu le sithi i-health ngoba siqale khona sayiqala nala ePrince Mshiyeni iyasebenza yini ihamba kanjani sikutholile ukuthi cha iqalile isystem and ihamba kahle it just needed ukubhifa up particularly when it comes to ama-computers and we are adding those as of Monday azobe ekhona sithatha isinqumo futhi sokuthi kuzosiza ukuthi sibuyele ePrince Mshiyeni nakhona siyobona ukuthi ngoba isystem eyodwa le what lessons can we learn bona omabili lama system so that indawo efana la kwaMathu CHC ingaqhubeki ibe ney'nkinga zama-file aphathwa ngesandla ngoba that e-health system yethu is meant ukuthi i-filing system yonke i-improve ishintshe so we are quite happy with what we saw emadadeni and we'll be going to eMshiyeni nabo ngelinye ilanga sobavakashela nje ebusuku isikhona esinye isibhedlela sake sasivakashela ebusuku udokotela singahlelile engwelezane sathola nakhona kunzima kwagijinywa kwamanzi phansi kodwa-ke i-intention akusuke ukuthi sisuke sifuna ukubona abantu sibathole mhlambe be-wrong but sifuna ukubona ukuthi lezi zinto esiyixoxayo esithi siyazenza ziyenzeka ngempela yini ngoba phela i-public service in essence it's meant to benefit the poor and if thina singayiplay i-oversight role yethu sobe singawenzi umsebenzi wethu kanti mina ngikholelwa-ke ekuholeni ekupheleni kwenyanga ngidle imali ngithathe iy'ngane zami ngizimikise esikolweni kodwa ngibe ngingawenzanga umsebenzi and it's the same that I request of ama-health workers ukuthi at least uma uhola la kuphela inyanga
be sure ukuthi le mali oyiholayo uyisebenzele. Yeah. Hayi ukuthi ubuhamba ucasha, uhamba ungasebenzi, uqhuba abanye abantu ngamadolo ngoba kuyenzeka nakwesinye isikhathi sithi siyasebenza sibaningi kanti cha. Qhutshana ngamadolo. Qhutshana ngamadolo ngoba bayifew nje abasebenzayo laba abanye abasemuva bayasikhupha uyabona. So kubalekile ke sonke ukuthi cha, let's be committed, let's be public servants abane commitment because it is the responsibility of changing the lives of the previously disadvantaged. Akekho omunye. If thina nani singabambisene kusho ukuthi it's going to take another generation for ukuthi impilo zabantu. Sikuphi nezinhlelo sikuzwile umemezelo emavikini edlule ukuthi ke abantu aba-apply kwagcwala amaphepha onke abantu ba-apply sibonile ke kuvalwa sekuvaliwe manje yonke into ngqi sesibheke phi ke manje ukuphi manje nokuqasha. Kunjalo Ntokozo besi advertise angikale la ngokuthi sathatha isinqumo sokuthi lesasibhedlela ngoba isibhedlela esishasha. Yeah. Njengoba ngake ngachaza before sizokasha wonke umuntu. Hallelujah. Sizokasha umuntu ozopheka, sizokasha umuntu ozocleana, sizokasha security, sikasha nurse, sikasha odokotela, sikasha ama-ENs, ama-ENAs, bonke abantu bayaqasha. Ama admin staff, general orderlies, oporter, konke kusha. Now uba kusha kwe-staff sonke kusho ukuthi wonke umuntu uqashwa ngendlela eyodwa. Kahulumeni ke dokotela uzokwazi ukuthi mina nawe nasiqashwa before ngiqashwa ngiba lapha engikhona nami ngake ngasebenza kahulumeni sagcwalisa iform khona iform ekuthiwa iZ83. Uyabona uhulumeni ke noma ngabe uapplyelani noma uapplyela ukushanela noma uapplyela ukuba udokotela noma uapplyela ukuba uHOD ugcwalisa iform ekuthiwa iZ83. I-doctor ke Pixley ka Isaka Seme Memorial Hospital ayihlukile bonke abantu abazoqashwa laphana bagcwalisa lawo ama forms bawa submit. So we had a process lapha bese advertise khona and we called on all these people ebengibabala ukuthi aba apply. Now besinama closing date ahlukile eyokugcina nje closing date beku 5 December. Siyathemba ukuthi abantu bendawo ba-applyile nabanye ke ama specialists ngoba kuyenzeka ukuthi singabi nawo ama specialists endaweni bazokwazi ukuthi ba-apply. Ngiyafisa uku-emphasize futhi ukuthi abantu bendawo bazoqashwa ngoba uma ngabe usubmita eformini uyabuzwa ukuthi kuphi ekhaya so that ukwazi ukuthi kusondeleke. But ngiyafisa ukuchaza ezwela ukuthi isibhedlela iPixley ka Isaka Seme Hospital isibhedlela seprovince yaKwaZulu Natal. Ukuthi nje abantu baseThekwini babe nenhlanhla ukuthi sakhiwe eduze kwabo. Abantu bakwaMashu baba nenhlanhla sokuthi noma be-ink base-ink baba nenhlanhla sokuthi sakhiwa eduze kwabo. Kodwa isibhedlela seprovince lesi akusisi isibhedlela sakwaMashu, isibhedlela sokuseva abantu bonke. As a result, yes, abantu bendawo bazoqashwa futhi bazoba baningi abantu bendawo abaqashwayo. Kodwa nakwezinye indawo nabantu abaqhamuka kwezinye indawo nabo bazoqashwa. Ngichazela lokhu ngoba angifisi ukuthi uma sekuqashwa kutholakale uNtokozo Maphisa eyi-specialist, eyi-nephrologist, eseqashiwe, eqhamuka kwaNongoma. Bese udadewethu uZinhle wakacela esihlala kaMasha abuza ukuthi uMaphisa uqashwe kanjani ngoba akasiyo wendawo. Kodwa abantu bendawo sizobanikeza indawo eningana bona yokubaqasha ngoba phela enye yezinto ukuthi siyafisa ukuthi abantu basebenze. But ipoint okufuna si-emphasize ukuthi isibhedlela lesi ngeke sisebenze abantu bakwaMashu kuphela. Ngeke sisebenza abantu baseNanda kuphela, ngeke sisebenza abantu baseNtuzuma kuphela, sizosebenza abantu balezo indawo but abantu beTheku bazoba khona nabantu beprovince bazoba khona. So asingabi ke nayo inkinga. Now in the process ke indlela yokuthi sikwazi ukuthi sibaqashe abantu once sekuvaliwe njengoba sekuvaliwe ngomhla ka5 kuzobe sekwenziwa iprocess yokuthi bonke abantu aba-applyile, all the people who have applied, whether baya qualify or not, sizoba captureisha kwi-system. So umuntu omagugu simelane efakile application yakhe wangafaka ukuthi unayiphi qualification. Sizomcaptureisha kwi-system but bese siyabhala eceleni ukuthi asizokwazi ukumbiza kwi-interview ngoba
akabhalanga ukuthi unayiphi qualification. Okay. Bakhona abanye Ntokozo akade bethi nabe applya bavele bathi lapha esikhaleni bathi noma yini awusuka makuthiwa uapplyela Absolutely. nathi hayi noma yini nje Kuyovela, nayikhona ngizongena kuyona. absolutely. Manje noma yini ayisizi ke ngoba sidinga phela usitshela ukuthi ngifuna ukuba umabhalane, Absolutely. ngifuna ukushanela, ngifuna ukuba i-general orderly Yeah. and so forth. Kodwa bonke labo soba capturisha. Yes. Bese siyababeka eceleni ke abenoma yini ngoba sinayi noma yini. Ayikho. Sinezinto eziqondile. Ayikho noma Uma sesiba capturishile bonke bese kuyabukwa ke ngokama qualifications kwenziwe lento ebizwa ngokuthi shortlisting. Yo. I-shortlisting ke iyabuza ukuthi unayi ID, Yep. owase South Africa, uno matric uma ngabe bekudingeka umatric ngoba zikhona ezingawudinga umatric. Unayi qualification edingekayo uma ngabe kudingeka iqualification. Yep. Uma ngabe kudingeka ukuthi uma ngabe bekuyinto ye security unawo ama clearance lawa adingekayo ye security, unayi training, sibheke zonke lezo zinto kubizwa ngokuthi shortlisting leyo. Yep. Bese ke siyababiza ke abaqualifyile ukuthi sibabize kuma interviews. Okay. Isinqumo esisithathile futhi Ntokozo ukuthi ama interviews onke sowenzele esibhedlela. oh Kuzofuna enzelwe esibhedlela khona bonke abantu babone ukuthi cha naba abantu bendawo bayafika baya interview. yes Ikhona ke into kodwa kufuna siyichaze. yes Uma uya ku interview akusho ukuthi ngoba uveza ubuso nje usuqashiwe. ubiziwe Cha. hallelujah I-interview i-process yokuhlonza. absolutely Ukuthi uma sibathathu ubani okwazi ukushanela ukudlula omunye Yeah. ngoba sobathathu sifuna ukushanela Bheka sifuna ukushanela. umsebenzi lo wokushanela Amen. kodwa ipost iyodwa yokushanela so uhulumeni ngeke usiqashe sobathathu Yes. bese kuyabonakala ukuthi wena Ntokozo uyabuza ukuthi uma ngabe ushanela umgwaqo ushanela uphambane nezimoto Yep. noma ushanela uzilandele imoto Yep. bese laba baki-interview yake babona ukuthi hayi nango Nango ushayela, ushayela so kahle. ngiyakufisa ukuthi nala kwama-interviews akusho ukuthi just because usu-interviewile soku-automatic usuzoqasha Hey. ine-process Yes. so siyacela ngabantu bakithi ukuthi basibekezelele angazi noma ngizothi unfortunately noma ngenhlanhla baningi ama-interviews ama-applications esiwatholile Yo. uyabona nje sithole right now and asikaqedi sinezindlu ama-rooms a-more than 4 Yo. anama-applications agcwele mfini yo so kusho ukuthi we must go through each and every one Imizi of ewu-4. those applicants sikwazi ukubona ukuthi abantu bayaqualifya yini noma baqualify and then we run a process. Yo. Ngiyazi ukuthi kukhona ama-voice notes nezinto ey'xoxwayo la kuma-social networks ukuthi amanye ama-applications alahliwa kulona qiniso. It's not true. The reason uma ngesikhathi ufika lapha esibhedlela bekuba khona imigomo kube khona indawo okuthiwa ithini ebesihlele lokho Yes. besikuhlele ngamabomu ngoba besazi ukuthi ngeke sikwazi ukuba nebhokisi elincane esizofaka Yes, lokho ngoba yes. abaningi abantu abangasebenzi so we knew ukuthi baningi abantu abazo-apply so akekho umuntu i-application yakhe ezolahlwa eceleni izobukwa umuqualifier ushortlistwa u-interviewer kubonakale emva kwe-interview ukuthi kwenzekani so sinethemba-ke ukuthi around March so besesivula isibhedlela Okay. ngoba le process siyathemba ukuthi by end of December beginning of January izobe isiqala Yes. izothatha isikhathi eside-ke njengoba ngisho ukuthi baningi abantu abazobe be-interview ngoba Amakamela awu-4. interview amakamera awu-4 ama-applications Absolutely, izoba absolutely. i-process ethatha isikhathi esijana but siyathemba ukuthi around mid January izobe isiphela bese bayaqala-ke baya kwi-training laba abaqashwayo siqhubeke akuqashi u-MEC okay u-MEC uyi-politician yep u-MEC umsebenzi wakhe ukubuka ukuthi umsebenzi usebenzeka ngendlela yini yes alikho elinye ipolitician eliqashayo Ikhansela? uma u-MEC engaqashi ikhansela aliqashi okay ngoba ikhansela liyi-politician lifana no-MEC okay uma u-MEC engaqashi ikhansela lingaqashi nomeya akaqashi Awu. so kune-process kahulumeni ezolandelwa and siyacela ukuthi abantu bakithi bakubambe nje lokho ukuthi cha silandela lolo hlelo lolo ngoba uma ngabe ngingathi namhlanje kuqashwa mina yes ngiyobuzwa nangiphuma ngesango ukuthi ngimkhethe kanjani uNtokozo ngayeka laba abawu10 ngibe ngingasakwazi ukuchaza ngoba ngizothi uNtokozo mhlambe sisonta naye Yeah. uNtokozo wangakithi Yeah. uNtokozo ingobe emhlophe siyambona kamhlophe yena kodwa phela mhlambe ngimqashe ngobe emhlophe uyabona ziningi izinto kanti akufanele kufuna nje Yes. kube nabantu abaqondile baka HR abanaleyo responsibility yokuqasha esibanike yona no ayi uyichaze kahle kakhulu ngiyathemba ukuthi nisemakhaya amathemba aphezulu manje sinesihlweleke namhlanje Ayi, sineshlwele namhlanje, sibhizi sishayela kuyadala. ihlombe
ke mawusakazela ngaphandle ke kubanje namhlanje sisakaza bukhoma kwamashu silayo eclinic eyazi ukuthi kwamashu siye sinqanqaweni usithola kahle amnandi kuyo yonke imisakazo yakwaZulu Natal le emphakathi uphinde usithole futhi nakuma social networks ethu inombolo ozoyishayela mase sithi ngena emoyeni ithi 0710051217 0710051217 ngqongqoshe isikhatha sisekho kahle ngizocela ukuthi usithi nje nkamfu kafishane ngendaba ye COVID-19 siyezwa kuthiwa amanzi asengenile endlini zwile udokotela ongqongqoshe kazwelonke ememezela ukuthi ngathi sesikuyo ke lento ekuthiwa second wave impela basho namagama amakhulu bethi hayi impela sesiphakathi phakathi ngicela nje sifike kanjani la sizophuma kanjani si ready yini sikwaZulu Natal sikuphi la sikhona njengamanje hawu konakele Ntokozo konakele kade sasisho ukusuka ngo July sithi abantu bakithi siyacela baqhubeke nokugqoka ama mask bageze izandla basanitize ba social distance kodwa ke sasichaza ukuthi senzela ukuthi lento ebizwa ngokuthi second wave ingaze ifike kuthina ngoba uma ngabe ingafika kuthina asiyazi ukuthi asiyazi predictable kangakanani uma ubheka kwamanye amazwe ubona ukuthi second wave what we've seen when you look at Brazil, you look at the US, even the UK nase Italy, we found ukuthi second wave iba more fatal than the first wave. Ngamanye amagama baningi abantu kubukeka kulamanye amazwe bebaningi abantu abashonayo ngenxa ye COVID-19 uma sekufika second wave compared to first wave. So si worried ngempela noma ngabe sesibona ukuthi sesingenile ku second wave. Na again sisacela ebantwini bakithi ukuthi hayi asiyiphatheni kahle asiqhubeke senze lezi zinto uhulumeni akade ecela ukuthi sizenze ngoba iyona yodwa indlela ezokwazi ukuthi sisave leyo. Uyabona ke namhlanje Ntokozo ama numbers ama new infections esinawo awu 1668 namhlanje izolo besiku 1576 sure ngolesithathu besiku 882 uyabona ukuthi siyakhula futhi hayi ukuthi sikhula gradually siyakhula ngempela ngolesibili besiku 374 uyabona ke inkinga inkulu if uzosuka 300 uye ku 600 uye ku 800 we are now going towards 2000 so sine problem ngempela and siyacela ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi bayibambe lento we have requested and kade sicela kubantu ukuthi uma ngabe kunemingcwabo noma ngabe siyazi ukuthi umuntu ushone ngeCovid noma akashonanga ngayo but akube khona social distancing agqokwa ama mask asingasondelani so that ingabi lokhu ithathelana le ligciwane but inkinga yethu esinayo enkulu ukuthi akwenzeki lokho emncwabeni yethu so siyacela ukuthi abantu bakithi bawuthathe serious njengoba ku December ke thina siyazi la kwaZulu Natal siba nemgidi eminingi khona ingoma kuyogidwa ingoma kushaya istake kube kwistake istake sezayoni zikhompyutha istake sesitathamiya istake sama elokishini kuyadenswa kube khona nama dance competitions abakhona ispantsula ngazi ke noma sadenswa ispantsula Ntokozo kuyasho ukuthi usumdala so siyacela ukuthi onke lawo ma activities umenzeka awenzeke within ama protocols ngoba uma singakwenzi lokho kusho ukuthi ngempela kuyothi kushaya umhla ka15 ku December siya ku 31 ku December isimo siyobe sisibi kakhulu right now uhulumeni kazwelonke uxoxa indaba yokuthi kwenziwani ngemicimbi lemkhulu iyavunyelwa yini ukuthi iqhubeke ngoba le micimbi ine potential yokuba ilento ebizwa ngokuthi ama super spreader events siyazi ukuthi ngesonto noma ngeviki lesiphuma kulona kube khona uhle iprogram ekade iarrangewa privately ibi irage yama matriculants out of that bekunezingane ezingaphezulu ka 1900 and ngosuku lokuqala nje sithola ama results first batch yezingane bezi positive bezu 92 sure and out of leyo 92 leyo we got ezinye ingane ezibe infected ngebhadi elikhulu it's only 550 oqhamuka la ku province yaKwaZulu Natal the rest baqhamuka eSouth Africa yonke now lama rage parties awenzeki ku province yethu kuphela ayenzeka nakwamanye ama provinces okukutshela ukuthi indlela yokuyispreada inkulu so siyacela ngempela ukuthi abazali abagadi ingane nathi asiphathe kahle noma ngabe kuthiwa
siyazi ukuthi siyafisa ukuthi kunengoma eshaywa endaweni ethize ihlala ishawa minyaka yonke kodwa lo nyaka osibhekene nawo unyaka ohlukile ufuna nangendlela esiyiphatha ngayo kuhluke yingakho sithi it's a new normal senzela khona ukuthi akuhluke indlela esipha uma singayiphatha kahle nje kulonyaka ivaccine izofika sizogcina ngempela nathi sikwazile ukuthi ngonyaka olandelayo sibuyele empilweni ejwayelekile. Sizwile ke kumenyezela la ngqongqosho ukuthi ke engathi lento mayifika isinakho ukugasela kakhulu kulabancane ebese labancane kuba yibona abagcina beyidlulisela kwabadala. Ngokuzwa kwenu besho society ithini into njengamanje? Well, issue lapho Ntokozo is more because ama-social mzimba ebantwini abasha are much stronger. Okay. So abantu abasha noma kuyenzeka ukuthi alithole igciwane libe khona emzimbeni but angabi symptomatic. In other words angakhwehlela angagula angabi nalutho ahambe nalo nje. And kuko lokho ukuhamba nalo ngoba abantu abasha bahamba zonke indawo siyabayaya kuma lounges baya kuma taverns bayahlangana baye emaphathini bona bengaguli kodwa igciwane libe likhona emzimbeni uma selikhona emzimbeni uma befika emakhaya bathola abantu abanama comorbidities bathola abantu abadala remember abantu abanama comorbidities nabantu abadala ama social mzimba vele asuke se compromised akhathele ayagula amanye awasanele so bese kuba lula ukuthi bona bagule so siyabacela abantu abasha nabo ukuthi cha abayiphathe kahle uDecember generally uvamise ukuba isikhathi esinzima ngoba abantu abasha baye ngesinye isikhathi bacabanga ukuthi umhlaba usuku usuphela ngoDecember yabona nje na uDecember hayike it's a free for all yabo bese kwenzeka zonke izinto ingakho nje uneyingane eziningi zika August ngoba sisuke ngoDecember uyabona basuke kusuke kuyingane zaka December lezo kodwa siyaye sithi na kuDecember abantu abasha sicela bacondomize uma ngabe sebesithathile isinqumo sokungena emshikashikeni wocansi uma bengakasithathi abahlale ekhaya bayiphathe kahle ba-abstain but if they don't do that really condomize sesinama condoms abantu besifazane sinama condoms abantu besilisa sinama condoms abantu besifazane wonke umuntu unalo ilungelo lokuhlala necondom ephaketheni lakhe nginayo ingane na19 years Ntokozo ngihlale ngiyitshela nsuku zonke futhi ngiyamthengela ama condoms sezeze inkomo ngifuna inkomo iyafunda ingane yami ngiyamthengela ama condoms ngoba dokotela angifuni ukuthi kusasa athi angikaze ngimtshele iqiniso so thina as parents we have a responsibility yokufundisa ingane zethu but beyond ingane zethu odadewethu nabafowethu wonke umuntu akabe nayo icondom esikhwabeni ayilona ihlazo so that uma ngabe ke uyithola ngelinye ilanga uyidinga ngendlela oyidinga ngayo ungasitholi usukhulelwa ungazi ukuthi ukhulelwe kanjani noma uyithole usuthola ama sexually transmitted diseases ungazi ukuthi wathole kanjani so usually sikhulume ngalokho sithi siyacela abantu abasha bayiphathe kahle bangaphuzi kakhulu ngoba nawo utshala beyayibube inkinga so kulonyaka sesinento ededike ethi ngaphandle kwalokho siyakhuluma nalokho kodwa sithi asigadi covid ngoba iCovid iyabulala uma ngabe singanakile ikakhulukazi ebantwini abadala nabantu abagulayo. Ngimkhumbula kahle ugogo lapha ngqongqoshe sisemelmod nawe owacaphuna ibhokisi lama condom wambuza ukuthi awaseba mangaka wayesephendula ukuthi cha imsiza kakhulu lento ukuthi agcoba amadolo lapha mayisuka exega sasisemelmod la dokotela ugogo wawathatha ama condom impela wawafaka kuzo zonke izikhwama ngajabula kakhulu ngithi awudokotela uthathela ingane ekhaya ama condom wathi umntana mlutho lokho etshezolanga ngaphakathi limsize emadolweni manje akusiyo amadolo ama condom ukuthi nje ijazi likamkhwenyana nejazi likamakoti ngoba phela sekhona abantu besifazane abantu badala abantu abadala bathi hayi lokho etshezile yasiza kakhulu sesingezwa ngabo kodokotela ngajabula kodwa ngqongqoshe bambona usumzamela imbulucation wahambe seyiphethe imbulucation siyathemba kwasizakala ngabe ke ni ready yini ngqongqoshe imbhede i ready njengoba sikule izinga kuthiwa liyakhuphuka nje si ready yini usuyigoqa nje indaba we are ready Ntokozo primarily because uma ngabe sidlula ipeak yethu sathatha isinqumo sokungayisusa imbhede yethu remember sathi nasiqala sathi silungisa imbhede emisha in different hospitals each and every district either inesibhedlela esikhulu esilungisiwe for iCovid or inesibhedlela esinama ward athize alungisiwe so those beds are still available sase sithatha isinqumo futhi sokuthi
ukuthi le indawo esiyibiza ngokuthi ama-field hospitals Yes. ngeke siwafake esigangeni nje noma siwafake egroundini siwalinka to our hospitals because Okay. sasicabanga ukuthi kungenzeka lufike lolu suku lapho ibuya khona le COVID-19 singasenayo imbhede enough. So lawo ma-field hospitals asekhona, ikhona ese-Clearwood, ikhona ese-King Cetshwayo, ikhona ese-Lembe district. Yes. So we have enough beds there. Okay. The only field hospital esiyivalile ile bisemgungundlovu ngenxa yokuthi yona sasingakhange istructure sasiqashe Okay. istructure somuntu sane contract ezobu 6 months yayisiyaphela ngesikhathi esithize Okay. ngoba sasine patient eyodwa sabona ukuthi cha kuwaste kwama resources Yes, ukuqhubeka naso sonke istructure une patient eyodwa uno nurse unodokotela abala sase sesiyayivala ke loyo. So uma ngabe inamba zakhona emgungundlovu siqhubeka sizoba nalo uhlelo phezu kwakho konke lokho kodwa eNorthdale Hospital Yes. sathatha isinqumo sokuthi sizo-increase nakhona sifake a-field hospital. So iy'namba zethu zembhede zi-sufficient Yes. okwamanje asicomplaini. We have enough oxygen embhedeni yethu sorry ey'bhedlela particularly lezi esithi they are COVID-19 Yes. focus. Ikhona-ke into esifisa ukuyicela Yeah. ikakhulukazi ey'bhedlela ezaseThekwini in particular. Durban. Iy'bhedlela zaseThekwini siyazi ukuthi kuba khona ama-PUIs Yeah. which are patients under investigation. Okay. Kufanele ukuthi babe nembhede yabo. Yes. Kodwa uma ngabe ama-PUIs ese-confirmed Okay. ababathathe phela ama-patients bawamikise kulesibhedlela esathi Clearwood Okay. sathi ama-patients a-positive azohlala khona. Okay. Inkinga ebesiba nayo-ke in the past few months ukuthi kuba khona ezinye iy'bhedlela zibe nawo ama-PUIs uma ngabe sekonfenywe ukuthi umuntu positive bangafuni ukumhambisa esibhedlela lesi esizomnaka bafuna ukumhlalisa la bese njalo siphendula indaba yokuthi imbhede eThekwini iyashoda Iyashoda. imbhede e-RK Khan iyashoda eMahatma Gandhi iyashoda kungelona iqiniso because what they should do bona ukuthi uma ngabe umuntu esegula sekutholakala ukuthi positive abamdlulise bamikise lapho esakhe khona so that sizokwazi ukuthi sivule ispace ey'bhedlela lezi ey'ncane. Ayike mangulale kahle ngqongqoshe uthi ke cha iKwaZulu Natal i-ready i-more than ready kodwa ke mangulalela futhi kahle uthi ngathi akusike ekahulumeni kuphela indaba nabo abantu kunegxathu labo kuzomela bedlale ukuthi ke izibalo zingabe seyikhuphuka ziyaphezulu kakhulu. Angibonge kakhulu. Izinto zenza umsebenzi omningi kakhulu emzimbeni womuntu. Ngathi nje ukuthi ubala nje okuncane kuba kuningi ezikwenzayo. Zihlanza igazi. Ilento sithi masiyibiza phecelezi natural dialysis lapho izinto zisefa ilokhunjana ukungcola zikukhiphele ngaphandle. Wow. So lokho ukuthi ke okunye ukwenza zithi zikwazi ukuthi zilawule umfutho lo wegazi esithi masiyibiza phecelezi iBP. Okay. So uma zithintekile ziyakwazi ukuthi iBP zikhuphuke because zizona ezikwazi ukuthi zilulawule ukuthi umfutho wegazi funeka ube kwelinqanaba uma ukunjona isithindo sakho somzimba sikuleli nqanaba. Okay. Enye into ukuthi ziyasebenza kakhulu ekwakheni igazi. Lento siyibiza ukuthi ilantuka electropoiesis lapho kufanzeka igazi liyakheka lapho lisenda ama chemicals la emkantsheni ukuthi alikhiqize igazi. So Naloku khipha amagama esigisodokotela umaphisa wakhe i-dictionary. Khona lokugcina nje usanda ukulisho manje ngiyambona ukuthi uyalibhala ke. Ngeke sendisha phansi siyalisebenzisa kakhulu. Sithi noma sesibika endaweni ezithile siqale ngalo. Siqale ngalo. Nakho. Yeah, enye into eyenza ibale kakhulu ukuthi iyenze iyasebenza kakhulu ekuqiniseni amathambo. Okay. Because akhona namanye imikhiqizo ekhiqizwa yinso ukuthi ikwazi ukuthi yemenza amathambo akho ukuthi aqine. So yiyo nto ukuthi noma izinto zazingasebenzi kahle manje kwamathambo wakho athambile ithi ungathi nje ukuthi nje uwe nje kancane la bese wophuka amathambo ukuthi ingxaki ukuthi inkinga ukuthi izinto zenza umsebenzi omkhulu kakhulu kuloko. Iphinde kube yile ukuthi yokucontrola ilantuka ke amanzi la emzimbeni. Njengoba nje ubona ukuthi uma uchama mhlawumbe usiya ngasendlini ngasesifika uchame amanzi la bekusuppose ukuthi akhishwe la emzimbeni ukuthi akasadingeki yabo. So iyakwazi ukuthi ilawule lo manzi la ukuthi ahlale kwisimo esamkelekile emzimbeni ukuze ukwazi ukuphileke isikhathi eside. Yo
Ayi wayigoqa kahle kudokotela njengamanje. Kukhumbuzise umlaleli lapha ekhaya ukuthi ke uhlelo oluyispecial la sikulandele khona udokotela oyispecialist odila nje ngaso isifo sezinso ukuze sixoxe naye ngento noma ngabe yini ethinta izinso. Simsondezele ke ungqongqoshe noma kukusimelane Zulu ukusondezele yena la ukuze nawe uyitikeke ekhaya uyibuzele noma ngabe yini ofisa ukuyibuza kuyo. Inombolo ongangena kuyo emoyeni ukuze ukwazi ukubuza noma ngabe yini kuyena ithi 071 005 1217 071 005 1217. Ulapho ekhaya ungabuza noma ngabe yini ke kudokotela oyispecialist ngempela owezinso. Into nje thinta izinso akayibheki uyilahla lapha yaphansi. Isifo sezinso lesi sijwayeleke ukudalwa yini? Lezi izibalo esibona ikhuphuka futhi ngabe ibangwa yini mawungasithi nje fala kahle kafishane. Izinso sibe ngishilo ukuthi zenza umsebenzi omningi la emzimbeni. Yes. Njengoba nje ukuthi mase mhlawumbe umuntu uye wafumanisa ukuthi omunye unoshukela. Yeah. And siyazi ukuthi leke senza ucwaningo lana omunye udokotela la ecolleague yami la eNkosi yafumanisa ukuthi abantu abaningi abaza la kwiclinic yethu about 52% yabantu ba diabetic baphinde bane BP. So yiyo libona ukuthi iyakhuphuka kakhulu inani lenkinga yezinso ukuthi imiphumela esuka kule zifo lezi njengo diabetes, hypertension, iphinde nesisindo esiphezulu nazo sinawo umthelelo ukuthi sazi ukuthi sikhandla kakhulu la ezinsweni. Iphinde kube isifo lesisazi ukuthi ke isandulela lesegciwane HIV naso inako umthelela ibibe nako lana ezinsweni. Iphinde kube ufuzo mase bayakhona abanye umuntu ufuna sekazalwe kwifamily ethize ufuna seke ubaba uye wanenkinga yezinso engazi ukuthi yenza kanjani ufuna seke manje ngenxa yofuzo ukuthi uyakwazi uyithelela la ezinganeni zakhe. Iphinde into ke ephinde yenze lolu kunjana ukuthi enye into ephinde yenze kakhulu ukuthi iphinde yenza ukuthi lezi zibalo zikhuphuke khona mase kuba amasoja wakho omzimba ayalwa wodwa. Lento sithi masiyibiza ithi ama autoimmune disease lapho fumanise umzimba uyahlasela amasoja la wakho omzimba. So lonto ithi affect namanye ezinye izitho zomzimba. Kodwa fumanise ke eyona kunjana isitho somzimba esesihlaseleke kakhulu yilesi sezinso because yonke into ihambe kufanele iyokhishwa la ezinsweni fumanise ke umthelela omkhulu loyo lapha ezinsweni. Ayi mina ke ngiyengifisa ukwazi ukuthi siyisifo lesi eselaphekayo yini isifo sezinso futhi iziphi ke izimpawu ngiyakubona ukuthi usuyishilo eningi kodwa iziphi izimpawu kumele sizibheke ezingaba isexwayiso sokuthi ke kungenzeka ukuthi sekufike suqala ukuhlaselwa isona isifo sezinso lesi. Lo mbuzo ubuza ngizowuphendula nhlangothi imbini ngithi zikhona okwazi ukuthi zelapheke zikhona ezingekwazi ukuthi zelapheke. Njengoba sengishilo ngithi mase kuba more especially kuyingane sikhona ngafumanza because lesifo asikhethile age group ethile asikhethe iminyaka sishaya kwasana. So if for instance ubona ingane yakho ifuvukala sekusenje seyifuvukela ebusweni okanye seyifuvukela umzimba wonke usho ukuthi khona ongahambi kahle la ezinsweni because izinto bekusuppose zisebenza njengesefo esikwazi ukuthi singavumeli ukuthi kuthethwa iprotein la emzimbeni le ekwazi ungakwazi ukuthi iphume la emchameni kodwa mase iaffectekile iyakwazi ukuthi ivele nje ikhiphe konke. So yiyo nto manje umuntu uyafuvukala. So uma seyifumene early ke lokho siyakwazi ukuthi nikeza amapilisi sikwazi uyireversa lolu kunjana leyo lezo ziyakwazi ukuthi ziyalapheke. Ngize kulombuzo kwisigaba sesibini kulombuzo wakho ubuzile ukuthi zikhona ezingelapha like for instance uma uye wathi unenkinga kashukela okanye uBP kuphumele nemiphumela ke kulapho ufumanise so ufumanise kuba sowunenkinga yezinso ayikwazi ukuthi iyelapheke kodwa uma ifumaneke early iyakwazi ukuthi sikunikeze amapilisi ukuthi sikwazi ukuthi sizame uyehlisa ikwazi ingasheshi ukuthi uyofikela kwisibanga lokugcina la ezinsweni. So yinto ibalekile kakhulu ukuthi singumnyango nama healthcare workers ukuthi sikwazi ukuthi siwa recognize lama signs kuse early nama symptoms. And ke eyona nto namnta kamaphisa eningasho ukuthi
inenkinga when it comes to inkinga yezinso ukuthi about 80 to 90% ama-patients amanye akanazi impawu Oh. ayahamba nje Yo. akazi ukuthi ukhona umonakalo owenzakalayo la eyinsweni Yo. so yiyo lento siye sithi masikhuluma nabo ngqongqoshe sithi kubalekile ukuthi elekwenye konyaka awuhambe at least uyokwenza lethiwa i-urine dipstick lapho ufike nje unikeze umchamo isikheshana nje somchamo bafike onesi bafake into ekuthiwa i-urine dipstick babe sebeyabheka ke once babona ukuthi ukhona umonakalo babheka ini babheka into ekuthiwa i-protein once bayibona ukuthi okay ukhona umonakalo sebeyakwazi ukuthi bakurefere kodokotela Oh, yes, yebo so about 80 to 90% abanazi impawu kodwa ke mawusowunempawu ziziphi impawu ezingathi ke zibe khona masele manje iyekile insu sebenza manje sefike kwi-stage sokugcina lapho ungathi ukwazi ukuthi udinge ne-dialysis yona impawu yona ebalekile yakho kufuneka uyirecognize ukuvuka yabona mawuvuka ebusuku Yeah. uyochama more than 2 times ebusuku no suppose ukuthi uvuke ebusuku not unless uphuza amapilisi Oh. but if mawungaphuzi amapilisi mawuvela uvuke nje uyochama nje usheshe nje umane uyochama ukhona ungahambi kahle because yona mpawu yokuqala leyo abantu bafumanise bayinotice Yeah. eyesibini uma ufumanise ungathi nokukhathala nje ongakwazi ukuthi ucacise ongakwazi uku-explaina Seshaya okanye konke ufumanise lokho ukuthi okanye ufumanise ukuthi uyaphalaza nje okanye ukucacela ukuthi inhliziyo incane ziyafuvukala iy'nyawo unokucinana nje uma uphefumula nje awukwazi usebenza if ungumuntu ogijimayo awusakwazi nokugijima uyoma pha uya nje la egate usho ukuthi zikhona iy'mpawu angiyicacise-ke lo ukuthi akuzompawu lezi zesifo sezinso because inkinga yezinso ayinazi iy'mpawu ezi-specific for yona because lezi mpawu zingenzeka uma unenkinga yelukunjana yenhliziyo zingenzeka lezi mpawu uma unenkinga yamaphaphu zingenzeka lezi mpawu uma unenkinga yelukunjana yesibindi so yiyo lento ufumanise ukuthi abantu abaningi fumanise baye emtholampilo sele ku-late because abakwazi ukuthi bayelukunjana le lukunjana lena and enye into-ke engathi ukwazi ukuthi uyinothise uma uthi ma usulukunjana fumanise mhlawumbe omunye umuntu nje umoya wakho soloko uphansi nje soloko engumuntu odabukile zezinye zempawu zingenzeka ke lezo ukuthi kungenzeka ukuthi izinso zakhe asasebenzi kahle because wonke lokhu kungcola nalo poison suppose ukhishwa izinso manje so ungenile la emzimbeni so yiyo lento fumanise manje yeah fumanise nomuntu mhlawumbe besenza kahle esikolweni all of a sudden akasaqhubi kahle esikolweni zonke lezo zinto sibuza ukuthi ne-cognitive impairment. Okay. Baningi ke abalaleki lokhu beshanga lokhu ngibaziba njengamanje ke siyayithatha ingcingo 071005 1217 071005 uyangena khona la emoyeni nangu udokotela oyispecialist ongayibheki into enezinso nje uyithatha ilahle lapha siqale ngokuqala umlaleli sithi sawubona usemoyeni sabona msakazi njani sikhona mlaleli ubani esikhuluma naye wakuphi amathemba dlamini la kaje okhona manje la epolyclinic kwaMasha ungena nje ukuza lapha uzokhuluma nathi ngiyanqena yebo nginenkinga la uma ngada aqala ukuhamba ipholi and akaphilile kasihamba wheelchair njalo ikhadi lakhe sesiqombe selingakho yini last month safika sesiqiye nesithi siyamfuna unamabalana siyombuza ukuthi apha manje kuza amapheji ngoba ingane yami yambone ewakhipha lamaphepha ewathoshi so ingane yami siyambuza ukuthi wakhiphela amapheji na wathi hayi uyilungelela ukuthi ngiwakhiphe bese sifika udokotela sifika sinenkinga uthi udokotela liphi ikhadi information yalast month alikho besiphinde muva kuthiwa akekho ulovile ngicela umphathi wakhe athi umphathi wakhe hayi ngizokhuluma naye ningezini ngathi mina cha ngifuna ukumbona ngifuna ngicacisele ukuthi uwasephi amakhadi ngoba awatholakala komgomeni awatholakala kuyo yonke indawo ngeke bocela basilungisele bathi hayi ayitholi ipolyclinic idlala ngabantu dlala ngabantu bani siyabonga hayi ke ngiyabonga ungakwazi ukuza la eduze kwethu dadewethu kwamanje noma uyanqena hayi anginankinga cela uvele usondele nje lapha esikhona soyilungisa khona manje udaba lwakho hayi ke ikhona impela sebe nenhlanhla ke Ngiyabonga. sibe nenhlanhla ukuthi ke udaba lakho luzovele lungela ngoba useduze sicela kaba khona la eduze bengafoni bebamba ulayini la eduzane bengafoni abaseduzane bese kuzothi ke sinike ithuba laba bale emakhaya
ukuthi bafone kuleli thuba lamanje. Sicela ukuthi ungangena emoyeni njengamanje ku 071 005 1217. Sishilo ukuthi sisakaza bukhoma ePolyclinic namhlanje, yikho ke uzwa nemibuzo ingena igqila kweyala ePolyclinic. Kodwa sinodokotela la oyispecialist okuyena esimbuza ke ngembuzo ebhekene kakhulukazi nesifo lesizinso noma ngabe yini ebhekene nesifo sezinso. Uyakwazi ungeneke emoyeni umbuze njengamanje. Ngithathe nanga umlaleli ngithi sawubona usemoyeni. Yebo, injani Sikhona mfowethu angabe udokotela kodwa ke ubani esikhuluma naye? Umabura la eAvoka. EAvoka baphila abantu eAvokwe. Hayi baphila abantu. Okay, nangu udokotela sihlala phe kwakhe. Yebo, ngibingelela udokotela, ngibingelele nongqongqoshe lapho. Siyabingelela baba. Yebo. Ngicela ukubuza kudokotela ukuthi kuyiqiniso engakanani ukuthi idrink mawuyiphuza njalo iyazibulala izinso. Nemenite. Yebo, yes. Hayi ke nami ngiye ngizwe besho nje abethi impela iCoca-Cola le mawuyiphuza njalo ilahla phansi. Wasuxabana nathi manje. Ya, impela nje. Hayi ke utholile udokotela umbuzo uzowuphendula emoyeni. Ngiyabonga. Before Siyabonga uthatha elandelayo Ntokozo, ngicela umphathi ngoba nangu la eduze, nangu dadewethu ngiyambona mphathi, ngicela uthatha ama details ngoba nase siqeda sokunika ithuba lokuthi uphendule ukuthi soyilungisa kanjani inkinga leyo dadewethu akade yisho. Phathi wasibhedlela ke lonikwa umsebenzi njengamanje uyalithola itoho uzobe elungisa le ndaba thina sisathatha ngapha incingo ku 071 005 1217. Nangu udokotela uphambi kwakho noma ngabe imuphi umbuzo obhekene nesifo lesizinso onaso ungambuza ngempela uyispecialist ugogodile akayibheki into ethinta isifo lesizinso. Dokotela siyamthatha le usemoyeni sawubona? Usemoyeni sawubona? Yebo njani mfowethu? Sikhona mfowethu ubani esikhuluma naye? Umsizi eHardinge. Niyaphila eHardinge? Siyaphila baba. Nangu kudokotela phambi kwakho umbuzo wakho uthini? Okay, mina ukudokotela bengicela ukubuza ukuthi mina ngumuntu onesifo sashukela. Okay. Okungenzeka ukuthi mhlawumbe izinto zami sezingathi indlela ngosuku kuyenzeka mhlawumbe ngibaqede ekufona. Okay, ngathi siyanqamukelana nensizwa lapha eHardinge kodwa ke ngizwile ukuthi unesifo sashukela dokotela uyasolo ngathi kunokushebana kanye nesifo lesi sezinso uyafisa ukuthi mhlambe ke athole ukuthi akuba khona yini ukushada phakathi kwalezi zinto. Inombolo bengithe ithi 071 005 1217 071 005 1217. Ungene kahle la emoyeni uzitike ke nawe ngokuthi ubuze udokotela esinaye la ngaso isifo lesi esithinta isifo sezinso. Dokotela ngizocela ukuthi ke sizothatha abe ukugcina lo esimthathayo njengamanje bese uyasiphendulela imibuzo yethu. Usemoyeni sawubona? Usemoyeni sawubona? Engathi ke ubalekile ngiyafisa ukuthi mawusuyiphendula lemibuzo ke embadlwana abayibuzile dokotela ungifakele nalo ukuthi ke yiziphi izinto mina nawe esingazenza ukugcina izinto zethu zisebenza kahle mawusuphendula nangodwa okugcina. Usemoyeni sawubona? Yebo sawubona njani? Ngikhona ma ubani esikhuluma naye wakuphi? Ukhuluma noMusa wakathubuthi ohlala la eRed Hill. Okay ma, uthini umbuzo wakho kudokotela? Umbuzo wami uthi ngicela ngisichaze ngumuntu one blood pressure. Okay. Futhi ngiyayidla imishanguzo yakhona. Okay. Okunye ke kungikhathaze ke nami ngicabanga ukuthi mhlambe nginezinto ngithole manje mesidi isikhathi bese kuba khona ibala la ngaphansi kwebele. Kube ngathi nje kukhona nje isikhali esikhona. Kodwa imishanguzo yona ngiyayidla nokuthi ke ebusuku ngichama njalo ngisanjalo ngizochama. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngishukela kodwa ngaya ko-checker bathi ayi awukakabi. Hey. Ya, no, ngiyathomba ukuthi utholile dokotela uthole kahle. Khona umbuzo ufuna ulandelisa dokotela? No. Are you right? No, lalela ke eledweni sitholile umbuzo wakho. Siyabonga. Sibonge kakhulu ke ma. Okay, dokotela, siyacela ukuthi usithi inkamfu lembuzo ebefikile. Yeah, angibonge ngemibuzo. Angiqale kulo I'm going to say I'm a mineral so that singabi. Yes. Yeah. So ama minerals anama chemicals. Okay. Nama ingredients alokhunja abawasebenzisayo. Okay. So yini ufumanise ukuthi masikhuluma
nama-clients ethu siyawa-discourage kakhulu ukuthi aphuzela wonke lama-mineral drinks. Okay. Because amanye like for example fumaniseka amanye are-rich with into esibiza ukuthi i-phosphate. Okay. Of which lo lukhunjana leyo ayikho good kakhulu imithambo le ihambisa igazi. Okay. I-end up iwenza uba aqine imithambo le ihambisa igazi. End up fumaniseka manje so kwi-risk actually ungafumanisa uba nenkinga zenhliziyo yonke lo lukhunjana le. So siyayi-discourage kakhulu umuntu akaphuza amanzi. Futhi umbuzo lo wonemenite lo ushayayo manje. Yeah. Okay. Ngize kumbuzo wesibini. Umbuzo wesibini ubaba oneshukela. Yes. Yeah, ushukela uyahambiselana nezinto more especially uma ungalawuleki. Ungalawuleki umhloka amafula kumanseka ukuthi ushukela kuphezulu. You know, at least the acceptable range is 8, at least 7 to 10. Yeah. You know, so above that iba nayo imiphumela elukhunjana eyenzeke la ezinsweni. Mala basifonela abantu bala iPoli befuna ukwazi kungqongqosho ukuthi njoba bebuye benganitholi la ma befuna iscreening befuna ini benze njani. Siyacela ukuthi kubanike nje inamba yakho le emakhala ephakethweni lo tholakalayo kuyona. Nongqongqosho uzoyithatha abuya ifonele futhi nakhona ebusuku abontu uyatholakala yena. Ubanike ke abalaleli ukuthi ke ithini inamba yena njengomphathi waleli clinic otholakala kulo. Ngiyabonga msakazi, mhlambe angiyishongo mina ngiu-Mr Mathibela umphathi waleli clinic. Inamba yami ithi 066 310 1724. Awuphinde uba ngathi uyayikhohlwa le namba. It's 066 310 1724. Ayike ngesagxeka kakhulu ngokukhohlwa inamba ngoba awujwayele ukuyifonela ibona bakufonelayo. So ke siyabonga kakhulu ngokwempendulo yakho ngiyathemba ukuthi ungqongqoshe unelisekile khona ngqongqosho okumphako. No, I'm happy with that. Kodwa kusho ukuthi umphathi kusasa ekseni uzoxhumana nodokotela umlitha sithole report yokuthi what happened. Ngiyazi ukuthi ulesihlanu. Kodwa ke thina nani ngoba siqashe ku level ehlukile kuneyabanye. Ama working hours 8 awafani nabanye. So tomorrow ngo9 we must get a report no Dr. Mlitha show ukuthi what was the issue, what happened and senzeni ngalokho ngoba we can't allow situations like that to continue happening, especially ngoba lo qhamukile uthi uyena, but when you listen to ama complaints maningi aqhamukayo. I hope nalabe besifike behleli lapha nasebesizakela. Hayi sesibasizile mama. Okay, bakhona ngibabona bephuma bengithemba ukuthi hayi ngoba sebedubile. Hayi abaduba. Basiziwe. Basizakele. Siyabonga mphathi. Hayi mawuyibuka lento ngathi ngqongqosho shothi ziyakwazi ukwenzeka izinto la ukuthi kufanele uhlale ufika nje uzobheka. Uzobenza ukuthi bakwazi ukwenzeka. Cha njengamanje ke sesisondeza uNtombo esondela kodwa ke ngizofuna ngqongqosho asigoqele nje kafushane kube isikhathi asisekho ngakuthina asivalele kahle nje asibongele kahle ngayo yonke indlela nokukhumbuza abantu ukuthi uCOVID lusekhona. Yeah, no asibonge kakhulu, sibonge nethuba lokuthi sikwazi ukuthi sixoxe kanje nasiyabonga kakhulu dokotela ngeinformation. Usengiphende incwadi ke Ntokozo sengizokushaya kakhulu ngama terms wena ongenayo. Awu kodwa Nkosi yami. Ikhona neyami halala. Ngicabanga ukuthi ngihamba ngedwa. But the information osinikeze yona I think it's very important. Ngiyacabanga nje uNtokozo esho correctly. It might not be this month ngoba sizoba nezinto eziningi, but uma kuqala unyaka uzofuna siphinde sinicele nibuye ngoba sinawo ama challenges amaningi. I mean I think kufuna sivume as a department ukuthi sinenkinga really when it comes to that part of a clinical. Kodwa sinama processes esizama ukwafaka in place yokuthi siwalungise. We also want to call on young people abafundayo ukuthi labo abenza imedicine, yes it's good ukuthi benabo dokotela, but let's also have specialists abafana nami nawe abakwazi ukunderstand ilanguage noma bekhuluma nabantu abadala. Umuntu omdala ethi bengishisa impepho ngane yami izolo it's understood ukuthi kukhulunywa ngani, kungabe ukuthi kuya ridiculous kuphela. I'm raising this because I know ukuthi ama registrars ethu amaningi asinawo ngempela amaningi aqhamuka from the previously disadvantaged communities, and kuba khona komuntu ofana nawe la for me beyond ukuthi uyasiza ngezinto esizidingayo kwezempilo, but it should be an inspiration to young people to be able to look up to you. Into engithandile more than anything else uchazile ikolo qhamuka kuzona, which means it's possible for anyone noma ngabe ukhulele emakhaya noma ngabe ukhulele endaweni ekhaya bekuhlushekwa, kodwa une willingness
we can always be able to achieve. Into enhle ke ngomuntu ofana nami nawe uma ngabe kwazile ukufunda in a particular field. Siyakwazi ukubuyela emakhaya siyosiza ngoba akekho omunye umuntu ozothuthukisa imphakathi yethu ngaphandle kwethu, especially those of us who come from ama previously disadvantaged communities. Siyabonga kakhulu ngeinformation osinikeze yona. Sibonga nangesikhathi sakho by the way, akakhokhelwa Ntokozo. Asichaze ukuthi udokotela njengoba la akakhokhelwe ukuza lana, uyavolunteer so that akwazi ukuthi asize imphakathi. Siyakubonga kakhulu lokho. Ntombo, ngokokwazi kwakho kuna COVID-19 angithi njengamanje. Yes. Uthini umlayezo wakho wena kubantu nyama kuthiwa izibalo ikhuphuka kakhulu manje? Uthini umlayezo wakho ngento ye COVID-19? Ukhulume nje nomuntu osekhaya ngokuthi sibani akeni njengoba usho ukuthi ilwa yabona uthi kabelwe ke manje ne COVID-19. Kuthini okwakho uPaul? Mina ngithi Nkosi yami guys, ngizacela ukuthi bandla ni sanitize guys. Nidile guys, nilwe guys ngempela, nilwe guys ngoba lesifo guys siyabulala ngempela. Siyabulala lesifo guys, ngisacela ni sanitize nifama mask guys. Nibe right guys, nilwe ngempela. Nilwe ngempela ngama mask guys, nilwe nange sanitize guys, nilwe ngempela. Nilwe ngempela guys ngoba badla lesifo guys siyabulala. Ngangihlele sibukuweni somandla. Ngibuka ubuhle bentombo edala emaphakadeni. Ngangihlele esibukweni. Ngibuka ubuhle bentombo edala emaphakadeni. Edala umhlaba. Edala ulwandle. Edala konke okukho. Wasudala umuntu emaphakadeni. Wadala umhlaba, wadala ulwandle, wadala konke okukho. Wasudala umuntu emaphakadeni.